Uhlelo obulubukele lukhokhelwe abangani nebandla likaJoyce Meyer. Sizokhuluma ngokuphila enyameni, impilo yenyama. Sizokhuluma ngemizimba yethu. Kunjani lokho? Ngizokhuluma ngakho, akukho kunye. Kufanele nje wehlise umoya, ngabe ungumlondolozi noma uyagembula? Esinjani ke le statement? Ngabe uyazinakekela ukuzothola umvuzo ekugcineni noma uyagembula? Akukho kwenza ukuzinakekela noma uziphathe kahle, futhi ngenza ukuthi uyazihlukumeza. Uzihlukumeza kanjani? Ngabe umqondo wakho unengcindezi kakhulu? Mhlawumbe usebenza kakhulu futhi uzibophezela ezintweni eziningi. Akukho okunzima empilweni yakho. Awuphumuli ngokwanele, awuhleki ngokwanele, awutholi isikhathi sekhefu, awulali ngokwanele. Awubonakali noma ujabule noma ungajabuli. Uthini ngokukhathazeka? Ingcindezi. Abantu bazothini? Kuzokwenzekani emhlabeni okwenziwa uhulumeni? Kuzokwenzekani kubantwana bami? Kuzokwenzekani uma ngithatha umhlala phansi ngikuphathele omnye umbono? Ake uphile uthokozele namhlanje. Uhlale nje ungahlushwa yilutho futhi ngaphandle kokusaba. Ake sithole ukuthi usuku lwanamhlanje lusiphatheleni kuqala. Ungathini ngokudla ongekho esimeni? Zithandwa zami, namhlanje ngikhona ukunisiza. Kunganjani uma siphuza yonke into kodwa siyeka amanzi? Singazivocavoci? Uma yonke into yenzayo kungukuhlala esihlalweni, cindezela ibhathini noma iremote uzoshefa. Kunesikhathi obekelwe sona. Sinamajoint emzimbeni wethu kodwa uNkulunkulu wakhele ukuthi sinyakaze. Manje ngiyazi kukhona la ucabangayo. Ake ume kancane, nginezinkinga eziningi, anginayo kule ndawo uzotshelwa ngomzimba wami. Akungitshele ukuthi kungani lokhu kubalekile. Indlela ozizwa ngayo emzimbeni, indlela ozinakekela ngayo noma ongazinakekeli ngayo, inomthelela empilweni yakho yonkana. Kukhona kuko konke okuphathelene nempilo yakho. Kuyathinteka emoyeni, uzizwe uyinto engenamsebenzi ngoba awulalanga ubusuku obuthathu. Ngeke futhi uthandaze, ngeke futhi ukwazi ukufunda izwi ukuze uzinike isikhathi. Lalela la, kuyathikamezeka. Amen. Kuzokuhlukumeza emqondweni. Kuzokuhlukumeza emoyeni. Abantu abaningi bazama ukwenza zonke izinto ngohlelo abafuna kuqina emoyeni. Babe nempilo engenazihibe, abafuna ukuhlala bekhathazekile. Kodwa bakwenzayo ukuzinakekela bahlale bengaphathekile kahle ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu akasidalelanga ukuhlala sikhathazekile. Akadalanga ukuthi sizwe ubuhlungu emzimbeni wonke, kusuka ekhanda kuya ezinzwaneni. Angicabangi ukuthi kusezinzweni zikaNkulunkulu uba siye kudokotela sichithe izimali, sikhokhele odokotela basihlole. Sinenhlanhla ngoba kunodokotela basisizayo. Nami ngiyabasebenzisa kodwa kunjalo. Angicabangi ukuthi isu elihle. Ngicabanga ukuthi ingcindezi iyona mbangela yezifo. Ngoba izifo, uma izifo zihambisana nokufa, uma izifo ziziningi, nokufa kuyaqhubeka. Indodakazi yami ngixoxele le ndaba engishaqile. Ithe nginganixoxela le ndaba. Uthe ube nesonto libi kakhulu. Uthe libe libi kakhulu. Ngiziphathe kabi.
Uthe konke akuhambanga kahle bekufanele ngixolise emndenini wami. Ngicasukile ejimini ngasho izinto obekungafanele ngizisho, manje ngizizwa kabi. Sengathi isonto lami belingelihle. Uyintombazane eziphethe kahle. Uyamthanda futhi uNkulunkulu futhi nje akafuni ukuqhubeka nalento ngathi awungilalele. Uthi ngithe ngiguqa ngamadolo ngithandaza, ngakhala kakhulu. Bengilwa naloku ungakhuthali. Ngakho-ke sinalo lonke uhlobo lwezinkinga zomqondo nezomoya. Ungomuntu othanda ukuhlela izinto. Uyathanda ukubona izinto zenzeka, unjalo nje. Usebenza ngokuzikhandla, uthanda izinto zenzeka. Kodwa uma kukhona okwenzekayo, futhi zihlala zenzeka, noma ngabe uzama iplan lingasebenzi. Izinto ezingenandawo. Njengokwenza izinto, uhlala ocingweni amahora nemizuzu u-45 ebambile. Elinde usizo. Ekugcineni uma ethola umuntu, sekufanele benze isiphetho kule ngxoxo yabo, ucingo luyavaleka. Manje kufanele aqale phansi futhi. Yena nomndeni wakhe baya Prince Edward Island eholidini kulonyaka. Le ndawo iseCanada. Ubengazitsheli ukuthi ipassport yakhe iphelelwe isikhathi. Umyeni wakhe wamuzwa ethi, amaphosi ethu ami ngomumo, angazi, bagijima bayobheka. Bafike sephelelwe isikhathi, nakuba kulula ukuthola enye, kodwa nokho kwaba inkinga. Kwathatha eside isikhathi bengazi noma bazowathola kusenesikhathi, mhlawumbe bazowathola kunesikhathi. Uma eposini kufanele okunye, nansi enye into. Niyazi ukuthini? Uma uhlalele ovalweni ngaso sonke isikhathi, kuzoba khona lokho okuzokuthikameza. Nalokho kuhle. Ngiyakuthanda ayikho into efana nale. Uzobhalwa nako Facebook. Uma uhlalele ovalweni, uSathane uzokulinga. Abantu abaningi esikhathini samanje bayakwenza lokho. Bayazilinga uma kwenzeka enye into, bathi manje akekho phakathi kwethu onjalo. Kodwa ngingakuthola lokhu uma ngingacopheleli. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi akusenzeki njalo. Kunamakholwa amaningi asaphila kanjalo. Kufanele siqale sizinakekele. Uthi ngesikhathi esaphumlile, eqala ethandaza, Nkosi yami, yini umsuka walokho? Uma kulokwenzeka into eyodwa njalo, kungani singahlakaniphi sibheke eNkosini? Uye eNkosini uthi, uNkulunkulu umsuka walenkinga uthini? Ngoba sikhona isizathu. Uma uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke futhi uzinikele, uye esontweni, ufunda izwi, kodwa usacasuka, ulwa ngaso sonke isikhathi, ukhona umsuka okufanele ubheke. Ngoba lapho kunempande ebolile, kuba nezithelo ezibolile. Wasethi, uma esebuka kahle konke lokhu, imbangela yakho, ubengalali ngokwanele emasontweni ambalwa adlule. Waqhubeka wathi, angilali ngoba ngizama ukulungisa izinto. Angilali ngokwanele. Uthi uNkulunkulu uzambule ngokwanele kuyena manje ukholwa ukuthi uma engalali ngokwanele kuzoba isono. Ake ngintshele lokhu. Okungahambisani nalokhu enikholelwa kukho, awuziphethe nama ngiziphethe. Eqinisweni noma eliphi ikholwa elinalowo mqondo, impilo yami abaningi bazongitshela. Ngizokwenza noma yini engiyithandayo. Kusho ukuthi iBhayibheli awulifundi, ungenza noma yini oyithandayo, kodwa uNkulunkulu usipha ithuba lokukholwa.
Sikhulumile izolo ngokuthi lithini iBhayibheli ngempilo esabelwe yona, futhi akuchazi impilo yokuphefumula nokuhamba, impilo esiyabelwe nguNkulunkulu. Zoe life, impilo esiyabelwe nguNkulunkulu. Awubheke ubuhle baso leso sithembiso. Kunenye indoda esencane engiyaziyo, sengiyazi isikhathi eside. Le ndoda inolaka, kwakunzima ukuzwana nayo. Ulwiwa ngaso sonke isikhathi, kodwa seyibe umzalwane isikhathi eside. Kufanele ngihlale odabeni, abantu abafani. Yashintsha indlela ephila ngayo, yashintsha ukudla ekudlayo, yazilolonga, uzilolonga nsuku zonke. Kumanje ngikhuluma nawe, ngeke ngikwazi ukwenza into efana naleyo, kodwa ngiyakhuthala ukuzivocavoca. Emandulo babezivocavoca, kodwa thina asinazo nesikhathi sokujuluka kancane nje. Sibukela iTV, sigibele into ezihambelayo, sehle senyuka ngaso sonke nangekheshi. Siyacasuka uma singayitholi indawo yokupaka ngasemnyango. uNkulunkulu naye uyazi asifuna ukujuluka, kungenzeka kuphume okungcolo lokhu. Kuzosibulala. Kunzima ukukholwa umehluko engiwubona kule ndoda engikhuluma ngayo, ngokushintsha nje indlela edla ngayo nokuzivocavoca njalo. Nakho engikutshela kona, uma uphila kahle emzimbeni, yonke into ihamba kahle. Kukunika ukuzethemba, iqholo, uhamba uqonde, ube nomdlandla, ufuna ukuba sezintweni. Ake nginitshele, kungenzeka ukuthi nokugula futhi kunento ongeke wayishintsha, kodwa uma singaqala senze utho ezintweni esingenza kuzona, wonke umuntu ufuna izimangaliso. Uma ngithi ngizohlala kule ndawo ngemuva kwale nkonzo ngithandaze, wonke umuntu ogulayo kungani sizobe singakaqedi uma qala inkonzo yakusihla? Uma sengiqede ukunikhulekele nonke ngizobe ngigula. Ngiguliswa ukukhathala. Enye into uma ufisa ukwehlisa ukucindezi empilweni yakho, azi ukuthi ngeke kwazi ukupha wonke umuntu into ayifunayo, kumele nawe uzisize ngendlela yokuthi nawe ube nempilo. Nakho engithanda ukuthi nikwazi, noma ucabanga ini, lo myalezo enginiphathele wona namhlanje kungaba umyalelo obaluleke kakhulu, ngoba ngesikhathi uJesu enikela ngempilo entsha, kunohlobo nempilo ehamba nalo. Awumukeli nje uKristu bese uba isidalwa esisha ezweni. uJesu wathi ngiyindlela neqiniso nokuphila. Kufanele sifunde ukumlalela. Uma ngikhuluma ngezinto ezimbalwa mayelana nokudla, asixoxi ngesisindo sakho. Angisabheki nakancane lokho. Amen. Ngiqonde ukuthi sonke kufanele sihlale nomcabango othi ngikwi-diet. Awudingi i-diet, nami futhi angiyidingi, sidinga impilo entsha. Noma ubani odayethayo kwehlisa isisindo 50 pounds, kunomqondo lapho othi ngifuna ukwehlisa isisindo. Siyazi ukuthi lokhu kusho ukuthini, uchitha impilo yakho yonke uphinda into efanayo. Yingakho kufanele singasho ukuthi ngikwi-diet, ithi ngizofunda ukuphila ngendlela efanele, ngivocavoce ngokufanele, ngizinakekele. Ngizodla izinto ezinambitheka kahle kumina, kodwa ngeke ngiphile ngejunk ngaso sonke isikhathi ukuze kudunyiswe igama likaNkulunkulu. Ngaphandle uma unesifo semetabolism esiphethe abanye abantu, ekugcineni uzoba nesisindo esifanele ungazange ulandele i-diet. Ngithi uma udla kahle, uzivocavoca njalo, uzoba nesisindo esifanele, ngeke sifane sonke. Nginomngani odla kakhulu kunami, isisindo sakhe u93 pounds. Siyangicasula.
Ikona okuzwayo engizama ukusho. Kunawo umqondo? Kulungile ke, ake ngibuze umbuzo. Bangaki lapha kunina abakholwa ukuthi namhlanje bafuna uqala uzinakekela? Sizizweleke. Sinethimba esesime ngomumo. AbokuseKorinte bokuqala besithathu iverse 16. Ngiyalithanda izwi likaNkulunkulu. Niyazi ukuthi yini le semqoka ngezwi likaNkulunkulu ukuthi manje lokhu kungazwakala njengehlaya. Uma ngikusho kodwa izwi likaNkulunkulu aliwona umoya wangempela, kodwa siyazi ukulilandela. Kufana nakho konke uJesu akushoyo. uNkulunkulu unendaba nakho konke okwenzeka ezimpilweni zethu. AbaseKorinte bokuqala 3:16. Manje seniyazi labo sebeqalile ukwenza ukulunga bangathi amen, amen. Kodwa ngenhliziyo nithi yaha, amen, amen. Laba abangenza ukulunga namhlanje izothi shwele, amen, amen. Aniboni umehluko futhi aniqondi nina bandla laseKorinte niyithempeli likaNkulunkulu futhi umoya kaNkulunkulu uhlala kunina njalo. Futhi kini nakunina ngabanye. Ngicabanga ukuthi into eyisimanga engiyithola ezwini likaNkulunkulu ukuthi siyindlu kaNkulunkulu uhlala kithi. Ngeke ngimangale usuku lonke ngithuswe isimanga zalokho kodwa angikuqondi. Isimanga sasemaphakadeni uKristu ophila kithi, ithemba lendumiso. Waze wakhulu lowo musa, uyithempeli likaNkulunkulu, wonke umuntu uthi ngiyithempeli likaNkulunkulu. Manje uma kunomuntu ozwisa ubuhlungu ithempeli likaNkulunkulu noma olidilizayo, uNkulunkulu uzomjezisa ambhubhise amnqobe, ngoba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele. Lingcwele kuye futhi lelo thempeli liyibandla elikholwayo futhi ngabanye niyakholwa. Kungenzeka singakhulumi ngqo ngezinto engikhuluma ngazo namhlanje. Kodwa umgomo umile akufanele lokhu kuhlukumeze ithempeli likaNkulunkulu. Abanye benu bahlonipha isakhiwo sesonto. Lapho nikhonza khona ngesonto ekseni ukudlula imizimba yabo. Ngiyayithanda le ndawo. Baziphethe kahle ukudlula nina nonke. Kufanele nisike iphethini kubona. Niyazi eBhayibhelini eTestamenteni elidala amathempeli akhelwa uNkulunkulu, ithempeli lakhiwa uSolomoni, amathebenakele esikhashana ehlane, kwakunemiyalelo yokuthi akhiwa kanjani. Amen. Ahlotshiswa kanjani nokuwanakekela. Imiyalelo eqondile. Lalilihle linakekelwe ukuze lihlale lisesimeni esihle. Kunezikhathi emlandweni lapho ithempeli lawa ngenxa yokunganakekelwa nobudedengu. Kwasungulwa uhlelo lusha lokwakha kabusha ithempeli. Amen. Umbuzo enginawo namhlanje ukuthi ngabe udinga upende noma ukwakhiwa kabusha. Niyabona kwabanye benu lokuzofana kulungisa lapha nalapha ya. Lungile ngeke ngiphuze kakhulu ikhofi, ngizophuza amanzi kakhulu. Lungile ngizozama ukulala amahora 7 ebusuku esikhundleni samani. Ngabe kufanele ngihlele kabushe? Ngilala amahora 8 ebusuku. Ngake ngafikelwa isikhathi empilweni yami lapho ngangilala amahora 6. Akubona bonke abantu abadinga lokho. uDave unodadewabo lala amahora 5 kodwa impilo yakhe iphila kahle. Akufani ukulala isikhathi eside kodwa babaningi abantu abanjalo. Iningi lethu lidinga ukulala isikhathi eside, bancane abasitholayo leso sikhathi.
Ukuze ulale isikhathi eside kufanele uyeke izinto eziningi. Lo omi phambi kwenu usuke esekhaya ebusuku. Uma ngingashumayeli ngisuke ngisekhaya ngijika nesihlalo. Amen. Ziningi izinto engantshela zona ezilimazayo engike ngazenza emzimbeni wami ngesikhathi sokudideka. Yisokusebenza kakhulu, ngine-stress egameni likaKristu. Ukusiza abantu. Lokho kuyathusa, ngeke uphule imithetho kaNkulunkulu yemvelo noma uzitshela ukuthi wenza lokho ukuze umkhonze. Ngazigulisa, ngisebenzela ibandla, nginganenzela emzekelo wendoda eBhayibhelini eyacishe yashona ngoba isebenzela ibandla. uNkulunkulu uthi kunezinto ezithile okufanele uzenze ukuze uzinakekele, futhi uma ungazinakekeli akukho kuzolunga. Into ongayenza ukusebenza ngokuzikhandla ngokuqile. Namhlanje kufanele ngibhekane nomthelela walolo. Emzimbeni yenu kune-chemical encane ebizwa nge-cortisol. Kufanele ibe sezingeni elithile uma uvuka, iphakama uma uvuka, yehle uma ulala ebusuku. Eyami imi kanje. Ekuseni phansi, ebusuku iyanyuka. Ukuze ngiyehlise ebusuku, ngidinga nje amahora 3 okuthula. Ukuze ngikwazi ukulala kahle amahora awu-8. Lokhu kuchaza ukuthi kufanele ngiyeke ukuzulazula ebusuku nabangane, ngenza zonke izinto engizenzayo ngoba ngithanda ukuzenza. Asikho isidingo sokwenza engikwenzayo, kodwa zibuze ukuthi yini oyidingayo. Bheka la. Ngiyazi ukuthi iningi lenu bantu basha futhi seniyacabanga, akumina nje loyo, akunankinga. Engizama ukusho ukuthi uma ungenza okufanele ukwenze manje, ngeke uthokoze ekugcineni. Ngiyakwazi kunzima ukuvuma lokhu uma ungakabi nenkinga. Ubala nje lolo, anginankinga. AmaHebheru 12:11 afundeka kanje: abekho abafundi bakaJesu okwamanje abathokozile, kodwa ekugcineni bazovuna izithelo zokulunga. Ngizolengisa isithombe sami. Imina lo ngineminyaka 3. Ulalele, ngichaza ukuthi ngaleso sikhathi bengineminyaka 3. Ngine-15, ngina-20, ngina-25, ngina-30, ngina-35, ngina-40. Anginandaba ukuthi ukuphi kulokhu. Ngizama ukunibonisa ukuthi lapho ngikhona, noma ngabe ukuphi uzofika nawe kuyo lo ndawo, futhi nangaphezulu. Amen. Uhlelo olulandelayo lukhokhelwe abangani nebandla likaJoyce Meyer.